UBrink uyavuma ukuthi isifo sohudo esibheduke eHammanskraal njengamanje siwumphumela wenkohlakalo yohlelo lwamathenda. That the supply chain management system in the city of Tshwane, the tenders have been rotten. They've been contributing to this problem, that Rooiwal is the source of the poor water quality in general in the Hammanskraal area. Ukufadalala kwesikhungo esihlanza amanzi eHammanskraal iRooiwal kwaqala ukubikwa ngo-2004. Kwathi ngo-2019 khathi i-DA isalawula lo mkhandlu yakhipha ithenda lika-295 wezigidi zamarandi lokulungisa lesi sikhungo. Leli thenda lanikezwa inkampani kasomabhizinisi u-Edwin Sodi nosekuvela ukuthi yehluleka ukwenza lo msebenzi njengoba lesi sikhungo esihlanza amanzi sesingakwazi ukusebenza. Imeya iyavuma ukuthi i-DA yaba nephutha kwangafanele anikezwe leli thenda uSodi. That tender should never have been awarded. And I think as the DA and as the coalition, to the extent that we have failed in Tshwane, it is we have failed to eradicate a network of corruption. Lo somabhizinisi usolwa nangenkohlakalo kwelinye futhi icala lokukhishwa kophahla lwezindlu zo-asbestos eFree State okumanje lisenkantolo.